Sanibonani, welcome back to yet another video. Welcome back to Mkosinaphile. Ngiyabonga kakhulu for tuning in. Ngakhohlwa ke ukuthi subscribe the channel, like video, share video as well as ukubuka ama ads. Okay, thank you very much you guys for your love and support. So kule video ngizothanda isikhulumeni ngodaba lakagogo Maweni ngoba siyazi ukuthi usaboshiwe, usasejele ugogo Maweni kwathiwa ke uzoba senkantolo nge-27 which means I think it's Monday into ezinjalo bafethu. Ngike ngabona kulo daba olukhulunywa ka TikTok ikakhulukazi kukhulunywa ngezangoma ezithi zizophuma ziyoseka ugogo Maweni khona le ngasenkantolo. Kwase kuba khona ivideo kagogo Scott10 egxeka nje lezi izangoma ethi bayapi khona enkantolo, bayapi kunokuthi bangene endumbeni bashisa ipepo bathinthini lapha namangabe bafuna ukuseka ugogo Maweni kunokuthi nje bathi baya enkantolo ukuyokwenzana. Uzothi ufikile lapha uzokwenzana, uzotwetshwa noma uzothini. Ngoba khona ivideo futhi engibone kaMkhulu uNkunzi ebomvu ngabantu abazana nogogo Maweni bonke laba. I think there was once a trouble inyana between ugogo Maweni noMkhulu uNkunzi ebomvu esimazela nje la ka TikTok. Wayena nje une video naye ayirecordile ke concerning ukuboshwa kagogo Maweni echaza ukuthi ziyapi izangoma lezi ezithi sizoya lapha enkantolo. Kanti ke kumele umuntu angene endumbeni mayefuna ukuseka umuntu yenza lokho kumele ukwenze njengesangoma, uyazi kumele wenzeni kunokuthi nithi nizoya enkantolo niyothintini. Uzofika wenzeni ngoba lapha kukhuluma nje I think ukukhuluma abashushisi, kukhuluma omagistrate. Wena uzofika wenze njani? Uzofika nje uhlala esitulweni umameli ukuthi kuzothiwani. So bebegxeka nje izangoma ezithi zizoya lapha ziyoseka ugogo Maweni kuthiwa ke izingama cloud chasers into kanjalo bafowethu. Yilona daba elibone liqhubeka ngasengigreba ke ivideo eka Mkhulu uNkunzi ebomvu echaza nokuthi kunzima ukuthi yena angaseka ugogo Maweni because ugogo Maweni samele axolise kuye wake wamthuka ngenhlamba. So ke when it comes to bona mhlambe izizangoma kwathuka umuntu ngenhlamba kungcolisa umuntu lokho sokumele ukuthi umgeza ngazi ukuthi ngani ngeimbuzi or ngani. So ugogo Maweni samela kwenze lokho mangabe efuna ke ukusebenzisana nokuMkhulu uNkunzi ebomvu samela yoxolisa ke enze lokho akumele akwenze amgeze angazi ngaloko kumthuka lokho into kanjalo. So for yena ke izenza tight because akakwazi ukungamsiza ngalutho ke uye wa recorda ivideo ngizoyinameka la ukuzuzo ugogo Scott nayo ethe ziyapi izangoma niyaphapha kuningi ugogo Maweni bafethu. So abazoya mhlambe guys is friends family mhlambe nalezo zangoma ezithe zizoya kodwa ke kuzwakala ngathi babagxeka bathi bayapi phapha kuningi bafethu pho gogo Maweni. Mina nje ngiyamzola ugogo sengathi angayithola ibail inkosi akekho umuntu ongoni bafethu, akekho umuntu ongenalo ibedside lakhe into kanje. Siyazi ukuthi konke lokho okukhulunywa ngaye mangabe wakwenza but it's wrong, it is wrong. Kodwa ke ukungena ejele khona komuntu wesifazane for me nje angazi ngingabona no King Baka ekhuluma nje ngokuthi ukungena ejele komuntu wesifazane yena nje uzohlezi emise kumuntu wesifazane into kanjalo just ku otherwise, you know what I mean. Sengathi kungaba khona indlela nje abangaphanisha khona abantu besifazane ngoba ijele lona nkosi yami angeke angisho ukuthi ngiyamsupporta in unaliving abantu or anything, just ukungena ejele for me I feel sorry for her. She's a human being ekugcineni sonke amaphutha sinawo kodwa akangazi sisazoya yini izangoma ngomvulo noma mhlambe sebezwile ukuthi kuthiwe niyapi ngena nezindumbeni nisekugogo Maweni ngokushisa impepho nenze lokho kumele nikwenze. Angazi kumele babone isicala noma abanye balinyamalise noma angazi phela kumele benze njani ke kodwa ke abamthandazise leso athole ibail. Asiza uMkhulu uNkunzi ebomvu ukuthi uthi kungani. Ebukhosini angibingelele izandla edlula ikhanda lo nibingelelayo uMkhulu uNkunzi ebomvu umqansi ongakhola mbongolo. Ngithi angisike elijikayo kulolu daba lukagogo Maweni. Uza kwethu oyithola esebopheka ngandlela thile. Kufuna ungena kakhulu kuma details ecase ngoba angikwazi ama merit account ahamba kanjani. Kodwa ngifuna ukukhuluma la ngehistory ukuthi isukaphi lento. Nizokhumbula odabeni la lo baba beingane zakhe lo ntombazane lo mfana waka SK Khoza nalo owakaZulu. Imina owaqala waphuma wamkhuza ukuthi akayeke lento ayenzayo yokuthi athakathe ingane zabantu ngoba nakho ethi azondla abantwana bakhe.
nalapho ngangukhuzwa ngoba ngithi ngenza ukuba ubaba, ngenza ukuba umuntu omdala, ngenza ukuba umuntu oyisiniya endimeni yokwelapha. Ngamtshela futhi ukuthi izikhwama lezi ayisebenzisayo izikhwama zempi. Nizokhumbula noma nihamba ningena lapha nithi Google Mkhulu Nkunzebovu versus Gogo Maweni nizowabona lawo mavidiyo lapho ngangikhuluma khona ngichaza ukuthi ufakeni wafakani wakhanda izizwe ethakatha laba bantwana. Ngidluleke lapho. Wangethuka wangicapha ngenhlamba wenza yonke into. Ngamtshela ngathi angithukwa mina ngenhlamba. Ngoba mawuthuka mina ungcolisa abantu bami abangembetha bazindlondlo. Ngathi sondela gogo uze ngizokuhlambulula ngoba ngangifuna ukuhlambulula lento engangiyibona kuyena eyisiqalekiso sobumnyama nalomuntu omembethe oza nobumnyama. Ngase ngithi akaphatha imbuzi emhlophe iyokungigeza asuse zonke lezi inhlamba akade ngicapha ngazo ngoba phela ungcolisile. Uma umuntu oyinyanga ngempela njengaye, umuntu onobungoma njengaye eyinyanga yangempela, fanele ngabe uyazi ukuthi mawungcolisa umuntu oyindlondlo wathuka noma wanyathela umuntu oyindlondlo noma owumakhosi kule ndima yokwelapha, fanele uhambe lowo muntu yomhlawula umgeza ngoba phela inhlamba ziyangcolisa. Inhlamba ziyiziqalekiso, inhlamba ziyahlambululwa, fana neziqalekiso ziyahlambululwa. Manje mawungakwenzi lokho, idlozi lami mina luhlezi likumangalela ngaso sonke isikhathi. Kulungeleka ngedlule lapho. Ngifuna ukukhuluma nanazi izinyanga lezi engiyibona la zixhaphakile kuthunyelwa ama-video left and right. Niyamemana impela nina zinyanga. Ngifuna ukukhuza lokhu kunina nize nazi lokhu ukuthi ngikusho ekujuleni kwenhliziyo yami. Ningamaxoki nina. Ningamaphiqiphiqi. Abanye benu hayi ukuthi bazoya lapha ngomhla ka-27 beyokhalisa ugogo Maweni kodwa bazoya laphana ngoba bawosomathuba bafuna ukuvela kunabo bebekhona enkantolo. Nina nizinyanga anazi yini ukuthi icala uyahamba uyogawula imithi, icala ulishaye ngomuthi uliphephethe? Yini nina ningasho ukuthi thina sizinyanga indlela esokusupporta ngayo sizongena ezigodlweni sihlanganise isigungu sezinyanga sihlanganise ikhubalo silishaye siliphephethe lecala? Uma nizinyanga ngempela ezazi umuthi, mina nginawo umuthi, nginawo umuthi la esigodlweni sami. Nginomuthi mina ucala kalithethwa. Bayawazi abantu kabake bafika la ekhaya kuNkunzebovu bazolanda umuthi wecala. Lo muthi mina ngiyawukhipha mangubona futhi nguhlola ngibona ukuthi cha bekufanele uyenze lento ofanele uyenzile bese ngiyakunikeza lo muthi ukwazi ukusizakala. Ngoba umuthi nawo mawudedela lo muthi lo ucala kalithethwa nawo usebenza ngedluzi, uhamba nedluzi. Okuyilo elifika lihambe liphebeze lenze konke lapha bese level liyakhipha. Manje nina nikwazi ungena esigodlweni lapha nihlanganise nizigungu nokuthi nihambe nohlala enkantolo. Lapha enkantolo niyokwenzana enkantolo? Yini le niyoyenza enkantolo? Ngoba ngeke nikhuluma niwazi umthetho, ninoneka amasende lapha enkantolo, inikhalisa ingane yabantu lapha niyoyikhalisa ukuthini. Muyinyanga yangempela, ngene esigodlweni lapha ugaya umuthi bese uyamfonela ugogo Maweni. Gogo Maweni nginalo ikhubalo la lingakusiza. Mawuphuma lapho ngebheli wozothatha nanku umuthi. Ilabo bantu ke abawobe bemsupport okwangempela kugogo Maweni. Mina nje ngiphumela obala ngisasho namanje. Ngeke ngimsupport ugogo Maweni ngoba unecala la ethongweni lami. Wangcolisa ngeinhlamba zakhe, ngeke ngimsupport. Uyoza la kumina acela uxolo aqhubhe imbuzo emhlophe angigeza inhlamba zakhe kuma ethola into ethelelo kumina ethola uxolo. Sengamnika ngisho ikhubalo ke ngalelo langa. Kodwa kwamanje cha. IsiZulu sithi ayinuki ingosi wanga. Ayinuki ingosi wanga. Mina ngeke nje bangisukela abantu bathi ngibulala umuntu noma ngenza into ethile noma ngeke ngihleli la. Isuke ikhona into engiyenzile. Kodwa ke asibheke ayinuki ingosi wanga ngisho njalo. Mina nginyanga, mina ngazi ukuthi umuntu makuthiwa ufuna ukushaya umuntu uyamshaya ngendwangu ebovu noma umshaya ngendwangu emnyama.
nansi indwangu emnyama yabo le ndwangu emnyama le indwangu emnyama le la umuntu masehluphile mayesedelele kakhulu umuntu esengixakile ngithatha nayo indwangu emnyama ngithatha ibutho mina ngathwa sibutho ngithatha ibutho ngihambe ngiyomgqiba emathuneni lo muntu kusuke ngimhambisa ayezulwini koyise emkhulu hayi ukuthi ngize ngiqashe osikhotheni ngiqashe amaphara ngiqashe lezi inkabi wonke umuntu angaba nayo inkabi mayethanda kodwa ngisiboni isidingo senkabi angigadwa mina ngiyahambela ngoba anginanxa nabantu awukwazi ukuthi uhambe wona abantu uhambe ubulala abantu kuthiwa uyathinteka kubantu abafile uyinyanga yangempela ulapha ngoba fanele uwazi ukuthi idlozi lakho liyangcoliseka nalo umsamo wakho uyangcoliseka wathinteka ezintweni ezikhipha umphefumulo ezithinta igazi wazi ukuthi nawe idlozi lakho liyahlehla liqhele ugcina ususele wedwa manje ke ngisaphinda akuyona ipolitiki le ukuthi ugogo mawenu usenkantolo akuyona ipolitical rally la nizomemana khona nithi asambeni siye enkantolo ngize ngithola incingo la kuthiwa asambeni angiyona leyo nhlobo yenyanga mina ngiyindlondlo mina ngihlala la esigodlweni sami ngilinda abantu abazolashwa angiyi lapha enkantolo ngeke ngize lapha enkantolo angiyona inyanga mina ehamba enkantolo angiyona futhi ipolitician mina ngeke ungibone ngisho nakwirally eyodwa kodwa ngiyasupporta ngihleli la endlini uMK nje ngiyawusupporta ngihleli la endlini ngizobona ngevideo engiyenza ukuthi umkhulu uMK mekhona oyenkantolo uyeza kumina afuna umuthi mkhulu ngenkantolo ngicela ucala kalithethwa ngimnikeze umuthi abeke inkomo yami phansi angiyi lapha enkantolo ukuyosupporta ezinye inyanga hayi ngoba nginzonda noza ukuthi impela kodwa uma uyinyanga fanele wazi ukuthi ama limitations akho uhamba wena ugcinaphi angiyona inyanga ka TikTok mina angiyona inyanga ezohamba intazi ezinkantolo namajasi ngeke ngikwenze lokho ingakho ke ngithi namaxoki nina namaphixiphiqi ngoba abanye benu lapha bayofuna udumo hayi ngoba kukhona into abazoyenza lapha enkantolo ukhuluma ummeli ukhuluma umshushisi ukhuluma ijaji magistrate nina niyokwenzani ngoba lento ningahlala ezigodlweni zenu niyibuke ku-TV lento leli cala lika mawenu musani ukuba osomathuba mhlathini ngiyanikhuza musani ukuba osomathuba hlalane ezigodlweni zoyihlo nokhokho benu nigaya imithi nisiza abantu nilapha abantu finish sengihambe sengisayinile kunze mkhulu kunze bovu umqanso ngakho